umfowethu. Ngiboshiwe wemzala sengiboshiwe nami bangibophele ukuthi ngiboshwe umgodi lapho ngibophele ukuthi mfowethu akafuni ngikhulume ngawe la ku TikTok. Network wedubule. Uyangizwa mzala? Azwakala. Awungizwa kahle? Yeah, asizwakala manje. Ngithi sengiboshwe umgodi lapho ngibophele ukuthi ngikhuluma ngawe lapha ku social media mzala. Bonjour, je vais vous raconter une story. Je vais vous raconter une Ngihlawula kuphi manje gazi uthini manje? Lezo ndaba zomsebenzi zokwelo yasungula kodwa kwansizwa lapho. Indaba zomgodi into phela ngazoxolisa ngitabana Ngiyani nomzala wela Hayi sabe mzala ngiyakuzwa futhi izosha amaduze gazi lami izosha mzala. Usibema mfowethu zokubhincisa sibabhemu masinankinga sifika ngisho ikhona ilembe sikhona isikhepe ukona ubhovu Awusuka mathanda. Hayi wemzala kulungile gazi lami kulungile mzala ngoba ngiyazi ubhizi K. Okay ngane mfowethu Yazana. Khohlwani bafana. Ayikhohlwani bafana.